Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzipo guys, and I'm back with another story ukuthi musha channel. Cela ulike, usubscribe, ucomment, uklikhe notification bell so that uzoba uqala ukuthola ama notifications whenever I post a new story bafethu, and also ningakhohlwa ama videos sawabuka from beginning to end, asiskip ngisho nane adverts noma sibhora kanjani. For the sake of i-channel bafethu ngiyanicela ukuthi nenze kanjalo. Without wasting your time, another day, another story. Isitori sesanamhlanje sibalana nogeli uthi ugeli waze wangigila ugayi engamthola kwi-dating site bafethu, uthi wangimoshela i-friendship yami yeminyaka. Ngithi mina hayibo kanjani wegeli? Uthi ugeli ilungi, mina ngikhule nginabangani abawu-4. Sasukela ukuzwana ukuthi primary saze saye high school senza sa-choose ama-subjects awodwa, nase-varsity sa-choose same subject bese i-big 4 nje eyaziwayo. Uthi even e-varsity besifunda i-course eyodwa saphasa, sasebenza kanye kanye, saba successful. Masithenga imoto sithenga kanye kanye, yonke into esiyenzayo siyenza kanye kanye. But mina unfortunately ngine-but when it comes to ama-relationships. Abantu abangani bami bonke bakuma-serious relationship and I'm the only one ongenamuntu. Uthi so baze bangi-advise ukuthi hayibo, why don't you go to dating sites mhlampe ungamthola umuntu, because sekucacile ukuthi hhayi wena shame when it comes to ama-relationship kuyabheda thoyini. Hhayi uthi ugeli-ke ngangempela-ke ngi-download-e one of the sites adume kakhulu engeke ngiwamenshine. Uthi hhayi ngihambe ama-dates, uthi every week mina ngihamba ama-dates ahlukahlukene, but bonke abafana bakhona bengibhora isicede. Uthi hhayi ngize ngithole this one guy, uthi yo lo guy lo u-perfect, uyiyona yonke into engiyifunayo. Uthi unuka kamnandi, umfana ugqoka kamnandi, ufaka amawashi abizayo. Uthi yabo i-dress code yakhona iyodwa uvele uhlanye. Uthi yabona lo mfana lo uyi-man le bengithi njalo uma ngivala amehlo ngicabange yona. Uthi hhayi ugayi ungamfanisa nabafana aba-trade-ayo yabo. Uthi hhayi uma ngihlangana naye i-date iflowe kamnandi, kube mnandi ngale ndlela ngangasafuni ngisho nokuthi iphele i-date yethu. Uthi siphinde sihlangane for the second, third time, konke nje kuhamba kahle kumnandi. And asibuzani lutho ukuthi wenzani empilweni nani nani nani. Hhayi uthi ufana asuke yena angitshena athi yazi mfethu, I have a business and ngino-run-a ama-business seminars yabo, unalo yini ibhizinisi? Ngithi mina no, anginalo ibhizinisi and angikaze nje ngiyibone nginebhizinisi yabo, ngi-right nje ngiwu-corporate girl. Uthi ugayi ethi hhayi mina-ke ngayishintsha i-mindset yakho yazi, ungagcina usuthanda ukuba nebhizinisi. Abaningi abantu abafika kimi bengayo leyo nto leyo but begcine benayo. Athi ugeli hayi okay, I would like to ukuthi ngize-ke nami kwi-seminars. Okay, abekho abantu ofuna ukuba-invite. Uthi-ke apparently kushuthi ugeli ugayi wayeseke wahamba wayomsesha kuma-socials, wabona ukuthi unabangani bahlezi bendawonye bayikhipha ndawonye yonke into. Athi nje ugeli of course I have abangani abanye bawu-3, so siyi-big 4 mase sisoka. Athi nje bring your friends and come. Hhayi ogeli banantoshe yokushutha nje beney'moto, beshuthe ney'moto zabo bobawu-4. So ugayi nje uyabona ukuthi lezi ngane lezi zi-right yabo. Hhayi kuthiwa-ke abatsheniwe ukuthi isemina isendaweni yokuthi leyo ndawo leyo ikude kakhulu yabo. From ebatshela sizohlanganela hlampe e-workshop for instance, uma kuwukuthi ula eThekwini sizohlangana e-workshop and hlampe baya kwisemina hlampe eseBhalito yabo. So it was another few minutes drive nje ukusuka la babezohlanganela khona beyikhona. And ama-girls wonke asuka kuma-different locations, as much as babesawo-bestie but babehlala ey'ndaweni ey'hlukene. Hhayi kuthiwa-ke ugayi asho ukuthi sizohlangana and then sihambe sonke because leya ndawo iyiplazi and iseceleni uma nihamba nodwa nizoduka. Hhayi uthi ugeli nangempela umuntu nomuntu afike ngemoto yakhe. Uthi sibabanzi sifake ama-weave ekhanda, uthi sihamba ngey'moto zethu si-right siwogeli. Uthi hhayi uma efika umfana efike nabafana abayi-4. Uthi uma efika nabafana bebe bawu-4 nathi sibawu-4 yezwa. Uthi hhayi okay, bahamba ngemoto eyodwa bobawu-4, thina umuntu nomuntu uhamba ngemoto yakhe. Hhayi okay cool, asihlangane sibingelelane senze i-small intro and then kushawe i-convoy kubhekiwe kwi-venue. Uthi ugeli hhayi sihambe, hayibo masifika eyi sihambe kukude bo. Uthi hhayi masifika nangempela umfana masifika endaweni eyiplazi angene umfana ehlathini. Uyazi iplazi uhamba nje uguduze emahlathini before uyofika eplazini. Uthi hhayi nangempela siguduze. Uthi hhayi masifika sifike kuleli plazi, liyabona leli plazi nje alihlali muntu, akunamuntu la. Uthi hhayi kodwa angithukile yabo because ngiyamthemba umuntu wami. Uthi hhayi nangempela masifika-ke kufike-ke kwehliwe-ke hhayi mase ngiyabuza ukuthi hawu, so are we the only people abazobe bekule semina le? Athi ugayi yes, just angifuni ukhosta abantu abaningi cause gcina ngingakwazi ukudlulisa kahle i-message yabo. Hhayi ethi ugeli okay cool. Hhayi kuthiwa nangempela-ke afika indawo esihlotshisiwe yafakwa le nto le yakhona, ibhodi eshoyo ukuthi isemini imayelana nani.
hhayi okay nabo bebona ukuthi hhayi okay and then kubekwe netulo. Uthi hhayi behlale-ke, uthi nje ithi nje mithi ithi iyaqala isemina, uthi kuvele kuqhamuke ubhuti nje out of nowhere. Uthi uma eqhamuka ufake ibhalaklava, uthi akhiphe isibhamu athi nje, Vusekani ngicela ifoni, ukhiye, yabo. Uthi hhayi athathe-ke, uthi ubhuti athathe kuthina sodwa angathathi ebafaneni. Uthi hhayi bo sithuke kuphucwe amafoni sikhishwe ngisho amawivu. Uthi indlela nje kwakushiwo ngayo. Uthi hhayi nangempela eyi sibaningi nathi siyasaba phela and mind you le semina intambama yaqala ngo-6. Yes, already sekumnyama nangaphandle. Uthi ayi sithuke-ke, uthi sithi sisathuswe yilokho asho lo bhuti lo enike labafana ukhiye nomuntu ukhiye wakhe, angithi abafana bawu-4, yena uzodrayiva le moto efike uthi hhayi bo ugeli ngithuke ngithi hhayi bo ngenziwani muntu wami. Uthi ethi umuntu wakhe uyahlanya ngicabanga ungathola indoda esile kwi-dating site kusho ukuthi awukho right kwawena. Hhayi uthi ugeli yo sikhale-ke, uthi sithi siyamemeza phela so sizoba la indawo nje isehlathini. Uthi hhayi zisho iy'moto zibe yiphuma ntombi, asinafoni, asinalutho, siphuciwe namawivi emakhanda, amawashi siphuciwe, abagqoke iy'cathulo ey'bizayo baphuciwe ney'cathulo. Uthi ugeli ukusuka nje la uye ku-freeway kuyi-distance. Hhayi uthi hhayi behambe ngempela-ke behambe abangani bakhe besho nje ukuthi no this is not on, yabo izinto osifaka kuzo manje, yabo nje wena nje vele lento dating life yakho usayibona ukuthi izosibangela iy'nkinga. Uthi nje bahambe bayangigiva yezwa yini. Uthi eyi ngihambe lapha angisafuni nokukhuluma. Uthi hhayi sifike ku-freeway sizama uku-hike-a asiyitholi i-transport. Nakhona sesiyasaba kwaku-hike-a lokho ngoba phela so siyahayikha sihayikhe abantu aba-wrong. Uthi yaphinde kuqhamuka imoto yamaphoyisa. Hhayi befike-ke besithathe-ke bethi bazohamba nathi e-police steshi sofike sibaxoxele khona kahle kahle ukuthi kwenzekani. Uthi hhayi uma sifika e-police steshi sichaze ukuthi kwenzekeni. Uthi nje ogeli bethi kodwa bona they feel ukuthi mina I knew ukuthi kwenzakalani and bazoba nendlela yokuku-prove-a lokho. Uthi lapho uNkulunkulu wami angazi lutho. Uthi hhayi amaphoyisa-ke sinikezwe amafoni ethu asifonele abantu abangeza mhlampe abangasisiza bezosilanda. Kodwa nje lento ijwayelekile lapha indaba nje edumile kuleya ndawo ukuthi kunabafana ababambana inkunzi kulela pulazi laba abathole ngakhona. So nje ama-cases akhona inqwaba vele, inkinga labafana abatholakali. Hhayi kuthiwa nangempela bezama inkosi yami ukufonela-ke mase befika umyeni oyedwa-ke bathathe bonke-ke hambe nabo zama ukufonelwa ama-tracker-ke imoto igcine inga-track-ekanga, amafoni agcine engatholakalanga. Yabo nje kugcine kungatholakalanga lutho nje, kwaphela kanjalo nje banga-recover lutho. Hhayi uthi ugesi iqale-ke inkinga manje kuyande nje indaba yokuthi mina ngakhipha inamba ngakhiphela abangani bami, yabo were. Uthi ngale ndlela yokuthi abangani bami bangikhatha off. Uthi mase bengikhathe off abangani bami, uthi yo gayizini bepatane sebey'thengela iy'moto. Uthi yathi isithengwa yimina imoto nami sengikhava imoto yami leya yami. Uthi kwathiwa nje no, yabona-ke ukuthi nakhu yena nje usekwazile ukuthenga imoto kodwa nabo bakwazile ukubuye bekwazi ukuthi bethole imoto yabo. Uthi kwathiwa nje buka usethenga imoto kusho ukuthi le ndoda yakhe isimnike. Uthi nje sebengizonda ngale ndlela. Uthi ogeli bangikhatha off. Uthi sebehamba ama-international trip kumnandi kunjeya. Uthi mina indlela engi-lonely yona. Uthi ngi-lonely ngiyasaba ukudeyitha because of le trauma le engayifakelwa lo mfana. Number 2, ngiyasaba. Uthi mase ngithi ngiyomcinga umfana ukuthi akasekho yezwa. Sorry ngikhohlwe ukusho. Uthi mase ngiyomcinga ukuthi akasekho akasatreyiseki umfana inamba enganginayo ayisangeni. Uthi nje ngibona kahle lo mfana ubezazi ukuthi uze ngaphi. Uthi abangani bangikhatha off. Uthi ngiyababona bahlezi bey'khipha bephoste. Uthi nje ngi-lonely anginamngani, anginameni, ngiyayidabukisela nobody wants to be associated nami. Ngisho ngithi ngiyazama ukukhanda abangani basho kuthiwa wena nje siyazi ngoba indaba yabo nje yaduma kakhulu. Uthi nje ugeli ngale ndlela ukuthi impilo yami nginayo yonke into but I am not happy at all and I regret ukuthi nje ngake ngacabanga ngisho noku-download-a leya dating site ngoba la engikhona namhlanje nto yona. I hope nis-enjoyile kakhulu isitori sethu and thank you so much for watching. Ngiyanithanda.